sidinga ukuqondiswa kahle. Angithi uyangizwa umuntu wesifazane. Kunamavesi la eBhayibhelini athi ukwenziwa njani bazalwane? Uqondiswa kahle. Abaqondene nawo bewaqonde kahle. Ukuze maqhamuka abawaphambanisayo bekwazi ukuthi bebasize. Kunamavesi la eBhayibhelini bazalwane thina abantu besifazane asenze sathithiza. Sayilolu hlobo labantu oluthithizayo. Sithithiziswa abantu abahluleka uqondisa kahle amavesi. Amen. Sase sithithizana. Okumele ukuthi namhlanje masiphuma ngalomnyango siphume siqonda kahle ivesi ukuze singathithizi. Laba bazalwane esifunda khona incwadi umpostoli uPetro. Amen. Ululeka amadoda akholwayo nabesifazane bawo abakholwayo. Amen. Ukhomba into okumele yenziwe indoda kumfazi. Amen. Akhombe into ekumele yenziwe umfazi endodeni. Amen. Angikho-ke lokho lapho. Okay. Bese kuba khona lo myalo uPetro awukhiphayo. Amen. Athi madoda, labantu besifazane abanganile kuneqiniso engifuna nilazi ngabo. Ukuthi bayizitsha esinjani bazalwane? Ezithakathaka. Ngizochaza lokho-ke. Okay. Hallelujah. Amen. Ukuthi kahle hle kwakuthiwani? Uma kuthiwa umuntu wesifazane uyisitsha esinjani bazalwane? Esithakathaka. Leli gama bazalwane lisetshenzisela uwika. Uthathelwa egameni lesiGriki. Astenostero. Athola isigisi ngisho isigisi lesi.